Sanbonan, welcome to Podcast with Pepe Nyuga. Today we have our brother, our big brother. We honored with the Sibenai today. We have Ubaba Wetu, Rev Themba Thanjekwayo. Good job, Baba. No, siyaphila unjani mfowethu? Hayi siyaphila. Siyaphila. Ngibonge nje ukuthatha isikhathi sakho ube nathi. Siyabonga. Bengicela nje ukubingelela ababukeli bethu emakhaya. Siyabingelela kubabukeli bePepe Nyuga podcasting ngegama lika Jesu sithi ukuthula makubekini Pepe Nyuga. Hayi siyabonga. Bengicela nje ukwazi ukuthi ubaba wethu, ubhuti wethu omkhulu ukuthi uzalephi nesikolo ukuthi wangena kanjani then sibe sesichubeka. Pepe Nyuga mfokazondi indaba yami inde kakhulu iqale kude kakhulu ngoba ngonyaka ka1976 I was a young man during ama riots ubaba wathola istand ezabelweni zamaswazi, so we had to move here siyohlaliswa ezabelweni zamaswazi next to bathi endawo yakhona engaphansi kwenkosi uTobias eDeepdale sayohlala khona. That's when I started my schooling. My early schooling ngayiqala lapho it was 1979 when I started my first year esikolweni. Ngafunda izikolo zasemakhaya ke, you know that very well ukuthi izikolo zasemakhaya ile sikole esiqala from basa suze siyophuma le ka matric njengoba lokho sekuthiwa grade R namhlanje ithi kwakusase isikole C1 kwakusase masipala thina sithi SSA SSB bese ku standard 1 2 3 kanjalo ke until then I did my grade R grade 1 2 3 mangizokwenza grade 4 oku standard 2 ngaleso sikhathi kwakhosa ukuthi ngibuye ngize ngala. Uma ngifika ngala le sithothi sifunde iSwati, so liloli iSwati angazi siZulu angikwazi nokusibhala yesu ukusikhuluma ngoba wasasikhulunywa ekhaya kodwa mainly ke esasikufunda esikoleni kwakuyiSwati. Then itho kwangikhosa ukuthi kufanele ngiyoqalela phansi futhi ngiqalele phansi. I think that was 83 ke ngalowo nyaka loyo. Base ngaleyo minyaka yethu kwakusapromothwe ka ke ezikolweni but no ngenza i-standard ezu2 ngonyaka we1, so ngase ngiyakwazi ukuthi ngikhaphe mase sengibuyile sengila eGoli ngase ngifunde eThabisile. From eThabisile ngathathwa ngayofunda eVula Mazibuko, from eVula Mazibuko ngaya eFidelitas okuyiJoe Modise High School. Angizange ngiqedelele khona ngase ngiye Orlando High where I matriculated. Ngase ke ngiqala ke ukungena ke empilweni ke mfokazondi. Okay, ngapha sowethu ufike akusithi ufike kudala mase. No, ngokuzalwa la. So after ngizalelwe eDeepkloof ekhaya eDeepkloof ezone 5 1689, that's where I was born. So during lesikhathi ke sama riot kwasekhosa ukuthi ubaba wathola indawo, then we were taken. Sengivelile ke ngikhona ngihamba ke ngingumfana omncane ngiyale. Okay, all right. Waqhubeka nezifundo zakho lapho, then bengifuna ukuthola ukuthi then ophelela lapho like isikolo sakho saphela lapho umatric waqhubeka. Kunezinye izinto engaye ngazenza ke tertiary lokhu nalokhu yangihlanganisa ke impilo, even the artist management yenza i-course yakhona. All right, how was isimo besinjani ekhaya? Besinjani nje isimo ekhaya? Isimo ekhaya, I don't wanna lie, mina ngikhulele ekhaya labazalwane, you know that very well. Pepe Nyuga ikhaya lakini nelakithi sicishe sinama similarities amaningi because of zalwa abathandazi abaprofeti abagxoxo obabuzondi kwakuabathandazi kwakuabaholi wayekadlula umoya ngazathi uyabona umkhulu. I know him very well because sikhulele ngaphansi kwababa uzondi, so my father were like that. Ekhaya kwakungalala kungakhule kwami, kwakuyile type of a family kwakuthiwa makukhulekelwa ukuthi ngiyalala masithi Christ umsindisi wethu or makuthiwa Jehova unamandla nawo ungandlula ukuthi yazinikela kule bandla ngoba ke ekhaya la ngizalwa khona mina ngizalwa uNamndebele noThanjekwayo. So ke ugogo ke nomkhulu sase siba yisikhombisa ekhaya okuthi my eldest brother umfowethu nje odumile kakhulu la eZiyoni o spiritual teacher ubaba uThanjekwayo, that's my elder brother. Kunomunye umfowethu ngibala kulabo abaphila kunomunye umfowethu bafana use-Orange Farm is also umfundisi. I am also umfundisi kwi bloodline kababa, therefore kunabantwana abazela abathathu
sebu-olini la ebandleni lakithi laseZiyoni. So I am from that bloodline ke bese ke ibuyele emuva ke wena Phepenyuka indaba yokuthi ke thina njengoba ngizalwa ubaba uJM and then ubaba uzalwa umkhulu ozalwa ubaba umfundisi igama lakhe. Therefore igama likamkhulu umfundisi umkhulu akabanga umfundisi kodwa ku bloodline yakhe ngoba from ubaba nobaba umkhulu kwakumfundisi so kwase yabona igama liyadala. Yes liyadala. All right. Then bese singena la enkolweni ke wayithatha nini inkolo? Yes ngoba uchaza nje usho ukuthi vele bekhona ekhaya. Then wayithatha nini inkolo seriously ukuthi manje sengiyakholwa? Yes. Akubanga negap ke wena Phepenyuka empilweni yami because ekhaya mawungayanga esontweni wawungazi kwakuvala iplate mawungayanga kodwa. So it was something that you had to take it very seriously from the onset. So ngoba ngokuzalwa ke thina masizalwa mina currently makuzalwa mina ngoba ngokugcina kwethu kusaphonzwe enyonini 1978 maqala ukukhanya okusha. Therefore sengikhona nami sengizelwe ngaleyo minyaka leyo ngoba ngonyaka lo okwazalwa mina ngawo ubaba noma babegcotshe umfundisi enyonini. Okay. All right. Bese ke singena la ukuthi lo umholi wethu ushadile. Mfowethu lo mbuzo loyo ngizowuphendula ngoba ku podcast yakho kodwa uyayazi inkolo yobusonto bethu ukuthi awugcotshwa nje ungaganwanga. Kusasenjalo ke ngane ongacele yes. Unabantwana? Intshoko yensizwa nentombazane eyodwa. Angisho noma bavele uyabona ukuthi bona abakhona labantwana ngoba futhi ke bayondliwa bayanakekelwa. All right, did they go to church? Abana choice. They have to. They have to go to church because of likhona lelizwe lithe ukukhulisa umntwana ngendlela okuyothi mayesemdala kube ngeyakhe ahlale kuyo angasuki kuyo. Okay, umama yami ukhona right? Ukhona mama right. All right, mangakubuza nje ukuthi are you in good terms nama in-laws akho? Kubalulekile ezweni esiphila kulo irrespective of ama differences esiyaye sihlangabezane nawo empilweni kubalulekile ukuthi ube in good terms nabantu basemzini ngoba ke yilezi zinto ezenza ukuthi ngoba whether siyakuthanda noma sithandi ukufa kuyasifica njalo makufa indoda ibulawa umfazi makufa umfazi owesifazane ubulawe owesilisa akwenzeki umuntu ayishonele. Therefore lezo zinto zikhoswa izinto ezithize petty things ezenzakalayo omunye umuntu acabanga ukuthi ungcono kunalabo abangapha nalo acabanga ukuthi ungcono nakulabo abangapha eneke uma ngabe kuganwana wena mfokazondi kahle kusuke kwandiswa umndeni kwakhiwa ubuhlobo. Therefore kuyingozi ukuthi nibe izihlobo noma nibe umndeni ongaswani. Okay. Then what more sugar? Then okay, another question. What is your thought about ama big brothers ethu and or laba aba in front generation yethu njengoba uNyambose njengoba baba uSikhumbuzo njengawe futhi? Now they are going to another step. They become a bishop, they become a arch. Did you think they are matured enough now until they can go to another stage? Personally lo mbuzo ngiyawuthanda wena Phepenyuka ukuthi abantu abagcotshwa kule era esikuyo manje abantu abane track record kuyazi ukuthi uzalwa ubani usukapi nenkolo ngoba izwi lithe siqaphele kungabi indoda esanda kukholwa mayesanda kukholwa kufanele ifundiswe ukugcina. Manje umuntu obekaloku endlini esendlini understanda ebukile ukuthi into enje yenziwa kanje nento enje yenziwa kanje there's kunobufakazi obuthize obulandeleka kalula uma ngabe sibheka ukuthi siyazi ukuthi nje uNyamboso uzalwa ubani labo to quote the few
abafowethu osikhumbuzo obishop ukuthi bona bazalwa abobani. They've been here around for so long. We've been around for so long. There's a trail, kune trail kuyo yonke into eyenzakala empilweni yethu ukuthi sibe abantwana saba abafana saba izinsizwa uyabona sesingobaba, and then we're looking up to a certain leadership that were there before us. Okay. These are the question because I know you know very well ibandla ekuthiwa Ukukhanya Okusha ukuthi kahle kahle what happened into yakhoza ukuthi kuze kube ne separation le yabakhona kwenza kanjani ibandla lokukhanya okusha. A brief background, leli bandla uma kuhlukwana ngo1977 ngo1978 ibandla lokuqala ibandla lokukhanya okusha liyaqala liba khona 1978. So 1978 liyaqala ke ibandla lokukhanya okusha liba khona under the leadership kababa wethu RM Umkhize, umhlonishwa baba Umkhize, Archbishop baba Umkhize, and then kuno baba uBishop AM Dlamini waseSwaziland, and then sekugcotshwa ubaba uJV Ndaba uba ibishop ngo1988. I think that was 1988 magcotshwa ubaba uJV to be Ndaba to be a bishop. So ke ezinye izinto I can tell you ukuthi uSathane uma ebona ukuthi umbuso lo uzophazamisa umbuso wakhe, the easier way ukuthi awuhlakaze ukuthi ungabi ungovernable, azokwazi ukuthi aspeake akwazi ukuthi abulale lona lowaya uma elenduzanile eseme yedwa wamayedwa. Kodwa the unfortunate part ile ukuthi noma ngabe sekubakhona ukwehlukana, uthando alizange liphele, ukukholwa akuzange kuphele, and ama brands that were born ngaphansi kwegama lokukhanya okusha ukeva abo RMM, abo Living Well Ministries, who were part and parcel abaphuma khona la ekhaya. Nalo ibandla lokukhanya okusha bona kune Themba lokukhanya okusha, yabo kunokukhanya okusha New Light, kunokukhanya, you understand, kodwa still they are standing strong. All these brands usamelwene nempi ngoba kahle kahle ungakholwa phephenyuka ukuthi ukholwa kahle kahle ukuthi sakhe umbuso. So we mainly focus ezintweni zethu lezi ezesikhashana bese siluza the ultimatum goal ukuthi kahle kahle ukukholwa akusiwa amasonto kodwa umbuso kakhulu. Alright, noma umdota nje ukuthi okay but uphendulile you don't regret decision yakho because ngobusho nawo ukuthi maningi ama branches aphuma kukhanya okusha and namanje asasemakhulu siyawabona. So do you regret to choose the side you choose or ukuhamba nalabo ohamba nabo? I don't regret. I don't regret. Ungakhohlwa ukuthi makuhlukwana lokukhanya okusha, it was the early 90s, because I think it was the early 90s because of part bengibuza umuntu umzalwane uthi baqeda 20 years bona bekhona, and then abanye abazalwane abaphumela kithi. So uma beqeda 20 years ukusuka manje uma sihlehlele emuva, I think that was 2002 or something, yes, or 2000 uma kwenzeka i-split sokwehlukana. Nali phuze engalisho wena baba Zondi yile lokuthi uNkulunkulu wangenzela umusa ngazalwa uThanjekwayo namNdebele njengoba ngikushilo earlier on. They gave birth to me biologically and spiritually as well. So uma ngabe kwenzeka lezi zinto zokwehlukana, ubaba usasekhona, and therefore ubaba as my mentor, as my spiritual father, the position I had to take the position that my father took as my spiritual father and as my biological father, as njengoba izwi lishilo lathi hloniphana abazali, lathi bantwana thobelana abazali, lokhu kuhle. So ke i-decision yami ngiyithatha behamba nokwentobeko nokuthi kahle kahle ngizelwe indoda emoyeni ngizele enyameni. So I don't regret at all. And futhi secondly, I have a relationship with everyone, wonke umzalwane esahlukana naye. Wonke umzalwane esahlukana naye, I have a relationship healthy ngoba ngiyi-understand ukuthi yini khona. Alright. Ngokubuka kwakho right now,
uZion, are they taking a good path now, or mhlambe khona lapho kumele ulungise khona ngokubuka nje kwakho? Pepenyuka, masingenza point of reference, ziningi kakhulu izinto esingazenza i-point of reference. Njengoba ngingabekisa ngathi kinokhule abantu bekhulekela, umuntu bengena phethwe ngohlaka bese aphuma ehamba ekhulekelwe. We understand. So the very same thing that was happening kithi. So ke ngaleso sikhathi abazali bethu besebenza, uma kuthiwa umuntu yagula wayefike ekhulekelwe nesiwasho ongasisi isiwasho se2 liter okwenziwa isiwasho akukhulekelwe umuntu asiphuze avuka aphilile. But sathi masingalala kuzoba yini isicoco, akusesizona isiwasho sekuyisicoco. So ke now sesikwenye era manje. Sesikwenye era. So i-era esikuyo ibiza izinto zalesikhathi samanje. Uma singazithatha sisi-comparison nesikhathi sakudala, although we have seen ukuthi kwenzakaleni, although we see what is happening, kodwa ke what I'm trying to say, sibonga ukuthi kusesenabaholi abasafuna ukuthi bamqoqe uZion irrespective of ama-differences, kodwa simqoqe uZion bese sibuka ukuthi yikuphi la sihlukana khona, bese silungisa lokho ngoba kahle kahle umbuso munye. Mangabe umbuso uyi-one asikwazi ukuba nokuhlukahlukana okuningi. Kufanele sikhombe indlela eyodwa eyembusweni oyi-one, not unless mangabe imibuso beyiminingi, kodwa mangabe umbuso uyi-one indlela eyembusweni owodwa iba yinye, azibi iziningi. Okay, siphume kancane la elokhunjeni. Then ne-question la ebuza ukuthi what is your thought about i-counseling yamadoda, because if ubheka amadoda if indoda yonile akusabheka into eningi, akusafuni ireason ivele ikhansele uyaxoshwa emsebenzini or uyayeka lapha khona, but mawubheka in the opposite way akubi kanjalo. Then ucabanga kanjani? Ziningi izinto ekufuneka sizi-attende wena Pepenyuka. Kunalento okukhulunywa ngayo kuthiwa i-gender based violence. And then i-gender based violence kuthiwa child abuse, woman abuse. I-man abuse ikhulunyelwa phansi. And so kusho ukuthi mangabe kuthiwa i-child abuse, woman abuse, who's the abuser? Then it's the man. Kodwa uNkulunkulu uthi amadoda kufanele anakekele. Yes. Yabo. So ke sibuyela ke emuva yokuthi kunalezi zinto ekufanele zingenzelwa i-publicity. Sengibuyela kulezi zinto zokuthi ne-podcast leyo yenzayo asingayenzeli i-publicity. Ukubona ukuthi siyaphuma ku-podcast, kodwa masiqeda ukuphuma ku-podcast we do the opposite of lento besiyikhuluma. So ke kufanele kube nalama classes akhulisa umfana at the very early age ukuthi iyini indoda, ukuthi mawuba indoda inhloboni yendoda okufanele kube yiyo, ngoba ke umonakalo ube lapho uba lapho ukuthi abafana bakhule vulnerable namantombazane akhule vulnerable. Therefore bese mase at a later stage mase bafuna ukugotshwa, isintu sithi lugotshwa lusemanzi, mase sekufuneka ukuthi manje kube khona indlela yokubagoba nani sekunezinto eziningi zivale ama-angles ukuthi umuntu angabe asalungiseka. So we need to have more of these gatherings ukuthi ubaba nendodana, take a father and son type of a thing, a mother and a daughter type of a thing, and then yenziwe leyo nto ukuthi kube indlela isikompilo, kube isikompilo, kungenzelwa yenziwe once a year ngoba kuyinyanga yaniyani. Kufanele kube into eyenzeka on monthly basis ukuthi every month ngalesikhathi unale session ukhulunywe ukuthi umuntu wesimama uyiphatha kanje, umuntu wesilisa uyiphatha kanje, ukuze kuzokwazakala ukuthi kubreathwe. We are breathing the next generation a health uma ngabe ifundiseke ngendlela right, but knowledge is power. I hope ngizwile. I hope ngizwile mahle lamazwi nami ngiyawathanda. Then bese ngicela ukubuza nje la ukuthi right now ubaba wethu wenzani? Ziningi izinto that I'm involved into. I'm a TV producer, as you know. I've worked with Soweto TV for like probably 7-8 years. I'm an artist manager. Give manager abaculi.
I've worked with a number of big names you can think of. Emculweni. Umculo can specialize when it comes to the type of when it comes to emculweni, because I've worked and I've learned so many things. The likes of Abondando Bangane, the likes of Malaika, the likes of Vosinova I've worked with. The list is endless, but I was just quoting few. Yes. So when I came back at Kaya, the Living in Christ Legends is the brand that I personally took it to greater heights. So I'm part and parcel. I'm a legend. I am a legend, by the way. With I'm a legend, ngiyabonga futhi kakhulu uNkulunkulu ingakho ngisho ukuthi yonke into engiyifundayo ekhambeni kwami ngibuya ngizoyi-implement ekhaya, because there is no place like home. Yes. Uyabona ngoba usasho kanjalo ngivela na question ethi alright empilweni ngaphandle kwenkolo wenza lo msebenzi lo omuhle kabi. Then inkolo or isonto libenefita kanjani? Isonto. Yes. Okay. I'm leading la ngaphansi kokukhanya okusha. I am leading a branch. I-branch yakhona ibizwa ngokuthi ukukhanya okusha. I mean iJudea la ekhanya okusha. So iJudea is based at Diepkloof. iJudea in a Judea foundation. Oh. By the way, iJudea was formed by my father in 1962. My umshumayeli in 1962. What in 1969, then my father became evangelist. So, and then what in 74, Ubaba became a reverend. What in 2008, Ubaba passed on. Therefore, Ubaba negate. So, in 2016, ngaqotsha ukuthi ngibe umfundisi ngo-2016. I'm only 6 years ngumfundisi. Futhi angijakanga lutho ngibangisa umuntu isihlalo ngoba inkinga eningi isehlalweni without understanding. Angibangisa umuntu angiphikisana namuntu kodwa i-understanding yami ithi kufanele sisebenze. Ukusebenza ku-key. Ukusebenza kubenyuka ku-key. Manje indaba eningi thina we are running away from ukusebenza, sifuna ihlalo. Sicabanga ukuthi ihlalo yize zisenza ukuthi sibe popular. No. iJudea Foundation, we are about to adopt a school. Okay. This is unyaka wes-5. iJudea Foundation ivulwe ngo-2015. Oh. And then iJudea Foundation for the past 6-7 years we've been dealing nabantu abadala. Ngokuthi njalo ngalesi sikhathi sonyaka we give them food parcels. Oh. We go out, we source out. I'll send you pictures. We source out. We source out proper food parcels. Proper food parcels. The package of there's nothing less than 1,000. So we've given up to 100. 100 once, not ukuthi masibala iminyaka bese 100, no, 100 once. Yabantu abadala esikhonza nabo nesingakhonzi nabo. Remember ukuthi we are servicing umphakathi. Isonto, it's a place of refugee. Kulapho balekelwa khona abantu abaswele bayabalekela khona. Uma ngabe kukhona abanye abazalwane even kwi community yaseDiepkloof abaningi abanama challenges athize bayaye basithinde ukuthi naku sinobani ongakhona ukungcwabeka, ongakhona ukwenzani. Therefore bese senza izinto ezithize. Yingakho we wanna be inkonzo yomphakathi. Hayi inkonzo yeziyoni zodwa ngenkambo yethu izwi malikhuluma lithi ngenkambo yethu abanye babone kubalulekile ukuthi bakhona ngenkambo. All right. Then ngoba sikwazi ke last azange kuthinte lokho. Last ngakubona sanibona TV ni receive a trophy. And you receive a trophy, yes. Cela nje ugo through lapho ukuthi bakwenzakalani. Living in Christ Legends, John Manas, ukuthi Living in Christ was born in the early 90s. Ngangise high school ke sengiyoqeda isikole ngaleyo minyaka leyo. And so kwahamba iminyaka lona lo sasihlukana. So sithema uNkulunkulu elibuyisa leli phupho kimi ukuthi asibuyele. Kodwa lamanje sesikhulile abanye abobishop you've mentioned abanye abafundisi kanjalo ama-portfolios, and then masibuyela siba ama-legends. uNkulunkulu wenza imangaliso because of I mean we've won a number of awards. We've been honored in a number of platforms, Uma Awards, and we even got it. We were 23rd Summer Award winners.
kulo mkhakha we indigenous. So si as ama legends sine Summer Award, and ungakhohlwa ukuthi Summer Award, it's one of the awards within the Southern Hemisphere. More than Summer Award, you are recognized. All right. What is your last word ke maske uthatha sobe kuzayona ukuthi uzayona ungalungisaphi, or yeah, your last word nje kuzayona? Ngifuna ukusho ukuthi ke eziziyona asikuthathe serious ubuyona bethu. It's of important significance ukubuthatha serious. Igama likaziyoni malingalulazeki because of me. Mangenza izinto ezothi iziyoni yabona lamazayoni enzayo. Because yonke into eyenziwa umuntu individually simply because of uyisiyoni. Kuthiwa yabona lamazayoni wenu enzayo. Yabona lamazayoni wenu enzayo. So let's take pride. Let's take ownership. Let's say this is our baby. Let's say this is our community that we need to protect. No one should come within angenali iphupho. Uma ubuka incwadi kaMatthew 3 uthi uJohane mayebona abaFarisi nabaSadusi bezobhabhatisweni uthi inzalo yezinyoka nitshelo ubani ukuthi nibalekele ulabo lizayo kodwa nibe ningafuni ukuveza izithelo zokuphenduka. Therefore we need to change ezindleleni zethu ezingekho right uNkulunkulu aphambene nazo. Bese sibuka ubuso bukaJehova, sifune nje ubuso bukaJehova. Mayizothi uma uthi umbhalo mabazithoba abantu babo ababizwa ngelamigama. Siye ukuziphakamisa sizithobe, si understand ukuthi masiseyihlalweni lezi sibekiwe. We are deployees. Yabona mokhuluma ngena political terms, we are deployees. Si deployiwe ukuthi sizosebenzela. Manje we are deployees of the kingdom, and the kingdom we are serving ithi thina kufanele sehle ukuze uNkulunkulu azophakama athole lwakho udumo. Ungabi yithi esithola udumo kodwa kube uNkulunkulu through us ngoba usebenzisa thina ukuthi yena vele ukuthi uNkulunkulu. All right. Then when everything is settled, what do you want to be remembered as? Maybe before we even get there, ibandla lokukhanya okusha then sengizophendula. Okay. Maybe before we even get there, ibandla lokukhanya okusha, they are doing a commemoration service for my father, mhla 4 December, that is in a couple of weeks from now. Oh, 4 December. 4 December. Oh. Yeah, which Pepenyuka will be there. Yenziwa lapha eNorth Khaseg. Yenziwa lapha eNorth Khaseg. Ngibuke kuyinkonzo enhle. Ithi bakhumbuleni incwadi yamaHebrew bakhumbuleni ababenkhona beqonda ukuhamba. So ke ngibone kuyinto enhle kakhulu mangabe abazalwane bekhumbula ukuthi we once had these leaders, because these things sizibona kakhulu kulezi zinto zepolitiki, sizibona kakhulu ukuthi bayakhunjulwa abantu. We are not saying we're not saying the other thing, the other way around, kodwa bayakhunjulwa abantu because of they have done a great thing in the presence of uNkulunkulu. So ke leyo nkonzo ikhona kakhulu. Bengicela uphinde futhi inkonzo yani? Inkonzo, it's a commemoration, inkonzo yesikhumbuzo. Okay. Ingumhla ka4 December. North Khaseg Primary School. Na isikole senziwe kahle sihle lapha eNorth Khaseg. Kanti ukuvulwa sina 2 years sihle kakhulu. Siyabonga. Then bese ungena question yami ukuthi what do you want to be remembered as? I want to be remembered as a servant. Servant. Esihambisa izwi lenkosi. Ngoba ungakho esihambisa izwi wena Pepenyuka esihambisa izwi nesi understandayo ukuthi ukholo olungenawo umsebenzi lufile. I am not for arguments. Ngithanda uku-argue kodwa ngithanda ukuthi kube nezinto ezenzakalayo ezibenefita abanye abazalwane, because of remember Pepenyuka ukuthi umusa nezinto ezisehlakalelayo thina including you, it's because of abazali bethu benza kahle phambi kwamehlo kaNkulunkulu. What are we doing for our kids and the next generation? Sehlisela isibusiso noma sehlisela isiqalekiso? uDeuteronomy uthe ubusiso bungene nasekuphumeni uma ulilalela nokulilalela. Siyabonga. I think we finished everything. Ngakushilo lokho.
Please sithanda ukubonga kuma sponsorship wethu abantu abasponsile iTeam Pepenyuka singayikhohlwa yiyo behind the scene singakhohlwa no Panashi A1112 uyo osiboleka indawo. Please nePepenyuka it's a brand, you can get wonke ama izinto khona ikipa igqoko ama golf t-shirt. Pepenyuka, before wenza i-closing yakho nali point that you've just mentioned of important significance to appeal ezionini zakithi ukuthi they must support initiative yePepenyuka podcast ngoba kukhona umuntu ongaletha i-sponsorship to this initiative. Njengeziyoni asiyisupporteni this initiative, it's of important significance ukuthi isupportwe yiwo wonke umuntu oyisiyoni ngoba lo umntwana njengoba umntwana azelwe siyambona uyakhasa, umntwana uzobambelela, umntwana ahambe, umntwana agijime, uzokwenziwa yithi njengomzi kaZiyoni ukuthi uPepenyuka podcast kube one of the best podcast ever. Because yileso nje amazwi engiwashoyo ayisibusiso kule podcast ukuthi this needs to be one of the best podcasts ever. If you need any ideas, if you need any assistance, if you need anything, I'm here. Ubabumbungu is here because the background here too, we've got proper background where this is concerned. Thank you very much. Siyabonga.